Ngeke ngibingelele abantu base-South Africa. Hayi, bengisathule kulezi khashana ngisadla amali. Ayazi kuthiwa lokhu yazi ngeke ngafika umuntu ucabango wengonyama yakithi la. Yake yathikithi eParliament macingwane. Le ndaba yakho nalento yamakhansela akho yo-6 months yini kuthiwa yini o-5 years. Abantu bayigcwalisela izisu benze yonke into. After 5 years abanendaba nawo. Ingonyama yayikhona kusukela endulo. Iy'nduna zazikhola kusukela endulo. Babengakwazi ukuthi baqhele. Babazi ukuthi nake benza iphutha bazolinyazwa. Namhlanje siphethwe abantu. Uthi uyafika edrobheni lakho uphethwe umuntu osuka kuphi eGoli, osuka kuphi eMaritzburg, osuka kuphi eThekwini. Akakwazi nawe nje. Na ufika nje office akakwazi. Kodwa wena uyingabade leyo ndawo. Uyayibona lento engitshelayo. Sekufike isikhathi ke manje ukuthi thina amadroba namadroba fanele sihlangane. Hayi kabi. Abantu bayiphathela amadroba abo. Masuka umuntu lapha na wangaphandle kuthiwa useyimeya. So umuntu wale kwenye indawo kuthiwa useyimanager. Uhulumeni akazame manje ukuthi nayefuna ukuthi aphile uhulumeni wala eSouth Africa. Akacabange kabusha. Ngampela sisebenzise lento yakhe le lokuthiwa iMendula Obrakati. Ngoba ngampela sekufika isikhathi sokuthi manje siphakame. So misa yonke into futhi eSouth Africa naseStandi. Ume yonke into. Ngeke sishise lutho, ngeke senze lutho. So manje singaye emsebenzini. Ngoba manje bafaka abantu abathandwa yibo. Ngoba la abantu ababathandayo bafuna bazokweba imali. Fanele kube yithi edrobheni lethu noma kuthiwa yiliphi idrobha. Sifaka abantu esibaziyo esibathembayo. Khona sothi wemakhelwane. Uyawubona lapha nalo yamselelo ade ngakutshena ngawo. Kodwa lapha na wenzani ngawo? Amanzi ayabhibhidla lapha. Isitamkoko siqhumile la. Yini ngathi ukhona lapha phezulu. Sakufakelani ngathi? Sikholelani ngathi? Sengiyantshena nje kancane lokho kokuqala ke lokho. Khona okunye okukhulu engiza nakho. Okuzolungisa eSouth Africa. Sikhathele labantu manje. Bye bye.